latest on the transfer rumors, it looks like ama-rumors ngo-Jayden Adams ngokuya kwi-Orlando Pirates ayakhula ngempela. Kuthiwa i-Orlando Pirates sim-approachile uJayden Adams ukuthi ajoyine i-Orlando Pirates mekuphela le season le noma ngoJanuary. But ukujoyina i-Orlando Pirates kuzoza nemigomo nemibandela. Njengoba omakhehleni Makhawula benomiguel team, isizini yabo izophela nje ama-contracts abo ephela. Kungenzeka kudedelwe oyedwa between the two, yabo. Kuma-rumors engiwazwile kuthiwa kungenzeka kudedelwe uMiguel team, yabo. uMiguel team kungenzeka i-contract yakhe bangayi-renew mase kuphela isizini mase ehamba ko-Orlando Pirates. But for me angifuni ahambe uMiguel team. Angifuni ngempela ahambe uMiguel team. There are players abangase bahambe ko-Orlando Pirates. Because uma ubheka uMiguel team ulomdlalo omdingayo eswini. Uyi-CDM yangempela ekwaziyo ukumaka yabo. But ke singesazi ke ama-rumors lawo ngisayisho ama-rumors. Orlando Pirates futhi interested kumdlali weSimba SC oyi-defensive midfielder. Mekwenzeka bengamtholi uJayden Adams bazo-approacha lo mdlali lo weSimba SC. Kuthiwa bayiphusha le deal le bafuna yenzeke ngoJanuary. Mingenzakanga ngoJanuary ingenzeka mase kuphela isizini. Igama lakhe uAugustine Okejepa, yabo. Igama lakhe lela angikwazi ukupronounce kahle but libizwa kanjalo uAugustine Okejepa. Orlando Pirates kahle ade yaqala ukumonitor lo mjida lo. Ade baqala ukumonitor, bamonitor esadlalela iRivers United. Kungenzeka kuleli window elilandelayo Orlando Pirates imlande yabo wazojoin ezimnyama. Kuthi uyadlala impela isithenjwa sakhona lapha kwiSimba SC. iSimba SC right now number 1. Njengoba number 1 nje futhi icoach coach lo coach Orlando Pirates. So ngenzeka bakhulumisane nawo coach yabo umdlalezile ko-Orlando Pirates but thiwa lo mdlali lo uyabiza ngempela, yabo. Orlando Pirates mele iqhamuke ne-deal right ukuthi imthole lo mdlalo. Uyi-defensive midfielder, yabo. Umdlalo njengoJayden Adams. Mekwenzeka singamthola uJayden Adams, singamthola lo. Mekwenzeka, yabo, I'm just saying. But nizizwa kanjani ngale indaba lezi zaJayden Adams noMiguel team, yabo? For me I don't want uMiguel team uthi ahambe kwi-team. Bakhona abanye abadlali abangahamba, yabo. Eswini like siyabadinga abadlali abaqinile eswini. Ngeke sikwazi ukudedela iquality yomdlali solanda omunye umdlali. Ngiyazi uJayden Adams nawe uyiquality but what if uyalimala uJayden Adams? Ubazi ozongena esikaleni sakhe. What if uyalimala, yabo? So ngokweni nibona kunjani?